Hey. Umkhaya phela lo. Umkhaya. Hey, mkhaya. Hayi bo mkhaya. Ngijabule ukubona mkhaya wami. Eh nama sajabula mkhaya. Hayibo, hayibo, hayibo. Ungagcina nini? Eminyaka eyedlule. Hey, ufeni mkhaya la. Ngifuna kufika ensukwini la hey mkhaya. Hey mkhaya manje usho kuhamba kanjani ubusunga la? Hey, kuyabheda mkhaya, kuyabheda. Kanjani manje? Hey. Ngifika nje mkhaya. Eh. Bangitshela ifoni. Le foni ngisho yami yamzala, bemphethe ifoni yamzala. Eh. Iwashi lami. Abafana laba kutsha konke. Iy'ngane ngapha ey'thuna ngemali. Sengibone yonke into nje la. Ngibone yonke into la kule ndawo. Ah mkhaya usinawe uyafika nawe la. So mangabe ufika nje babona ukuthi awukuyafika lokho abo bekufikise nawe la endaweni. Hey uqinisile mkhaya. Hey. Abantu bangifikise kabuhlungu labafana. Yazi into eyenziwa uThembi iyangicika. Kade ngimtshela ukuthi akalifaki ijazi yena akalifaki. Iyangicika le nto eyenziwa uThemba yazi. And indoda yami ngifuna ukuyitshela. Iyangicika into eyenziwa uThemba. Phawu! Ndosile. Indaba nje washaya stress nje kangaka. Yini? Yakweleta. Bafo. Sewumsebenzi la sisi wami. Ubuza wakudansa. Ngikwazi. Ukwazi udansa? Ingena aqalele ukufundisa simina. Angikwazi. Ngishayela ivosho njengamanje. Angikwazi. Oh, ngathi uyagoloza. Uyagoloza. Ongihlethele sona bafo. Bese sihlohlile bafo. Mhlawumbe ukwazi ukudansa. Sila estikini. Angikwazi. Ngizokhanda down. 5 Dansa. 4 3 2 Engathi usisiyo isikhathi sokudlala. Angikwazi ngiyasho nje ukuthi angikwazi ukudansa. Esinike asinesikhathi sokusibambezelana nawe la. Isa la. Hayibo, ziyaphi ibuko zami ifoni yami iyaphi? Ngeke kuze uyithole ifoni yami. Ekse, letha la. Letha la. Ngifuna ukuba bhuti Caroline with four eyes. Umfana nje ibhamu. Oba vele bona labo. Yebo mfana bathatha kahle kahle. Kube lo odwa ongibamba inkunzi. Uja ukufaka ikama nje la, ufaka isigqoko. Mnyama nje kwebala. Udola ke loyo. Bayahlupha vele abafana la bayahlupha. Eh. Baneqembu kuthiwa esetsotsini. Etsotsini. Odazini. Shosho. Mina funa silungisele lento le yabo. Hawu. Funa sibaqondise abafana labo. Kulungile nkabi yami. Baqonde, baqonde kuthiwe nje baqonde. Uma nami ngibacuphile nami angizwani nabo labafana. Manje ukhona nje abafana nabo nje ya. Abakhona mina ngihamba nabo la. Akulungile. Masingahlangana sowazi sibaqumbe phansi abafana. Ya ngoba khona umshini engifele kuyena la. Bengihamba naye. Angimazi sesho angimazi ngigcinephi naye. Hayi shuthi sibaningi ke shuthi. Ngoba mase sibe baningi nje phela siwazi ubahlola abafana. Ethi ngabashaya phansi. Yazi ni mkhaya ufake inamba yakho la kusenakho inamba yakho. Eh. Kuthinteka yabo. Gcina nini? Nakho mina. Hawu sengiseva lapha. Hayi, sokhuluma khona la mkhaya. Kulungile kulungile. Silungise lento ngoba le ndaba le ifuna ukulungiswa le ndaba le. Hayi ifuna ukulungiswa ngempela. Abafana bayadela abafana kumele bashawe nje. Size bashawe. Hayi sobonana mkhaya. Kulungile kulungile le nkabi yami. Siyobonana. Bafo. Hey bafo, khonto esiyikhohlayo man. Bamba la. Ekuseni man. Sinasikhathi wona my sister. Hawu, Listen la. Nkosi yami, ngey'cathulo zami bo. Shiya baba, shiya, shiya sinasikhathi. Awungeke, awungeke. Hawu, wena my sister buwasinga ama three line wena. Yazi nje wena. Iy'cathulo zami Eh, yazi nje Ngisho wena. nalabo ohlwini Yena, baba. wasingohlwebu wena, ufanele lento vele wena, asingohlwebu wena. Wathi uhlwebu kwawena. Hey man. Manje mina ngizombisa enyawo. Hey bafuna i-three line man, akhuluma une-three line man. Ophaca bami ngizongihambisa nabo. Hey imali ke nami thatha ubhaqa bakho bafo, thatha ubhaqa bakho hamba ngenyawo. Manje ngichaza ukuthi mina kumele ngihambe ngeenyawo ngisuke la ngihambe ngekhaya ngeenyawo. Wozubathenga wesisi. Yathenga obhaqa. Thenga la. Thenga la. 100 rand for each. 100 rand for each. Sewenzela sisi wami. Suka funela 150. Fike nemali lapho. Naze nayizinja. Hey mfowethu, Sonke. sephinde bangibamba inkunzi nami ngihleli lapha. Uba futhi. Bona labo phela. Hawu nkabi. Hleli nje lapha ngibamba inkunzi. Bakuphucile. Ifoni nomqhele ekhanda. We kabi yami. Hayi. Kodwa abafana belibhubhisa afana izwe. Welibhubhisa abafana bami. Hey basiqeda. Hayi basiqeda impela. Manje uzokwenza njani manje kabi yami? Angisazi ukwenze njani manje. Koleka nginecebo mina. Ngihlala nomkhala. La ngisohlala nomkhala. Hey uthi lokhuza yena unabafana azwana nabo. Kanti ngamtshela ukuthi nami ngiphethe wena la. Sobaqede labafana. Ya, mesibaqeda impela Umusho abafana impela laba. Sobaqondisa ibhadi. Sithende siphi isibhamu? Ngiyasidinga isibhamu sakho. Awuzethu angibuze isibhamu manje ngibonakalelo sekwenze njani? Isibhamu ngiyasidinga Sithende. Labo bafana abathathu lapha bangicika abafana abathathu. Hawu. Bangicika ngempela futhi uqamba amanga. Manje pho ngoba ufuna isibhamu sucanga ukuthi njani? Umkhaya wami ubanjiwe izolo sizwana. Bambamba inkunzi. Ubambe inkunzi. Uphuca ifoni newashi. Umkhakho vele ubefika nje endaweni. Ebefika bekade yamgcina uzongitshela leyo nto leyo. Yabo into elabafana lapha iyangicika lento labafana. Masipheron. Masipher. So, awuvele la. Angazi nami. Le ndoda ngibizanga wena. Bozama ukukhuluma mfana yeso. Ngoba ngizothinta kancane. Yini ezokhuluma ngespeed Jojo kanje? Yeso. Thinta wena mina. Hayibo. Ukhulume naye lo mjita lo. Yeso. Ufunani ndoda? Mina ngize kuwena. Ufunani kumina ke ke wena? Uyahlukana naleya ngane ethi uLuyanda wena. Ngoba Yeso. ngobani ubhuti wayo wena? Ngisena ubhuti wakho uzokugqobela. Phohla. Hayibo le ndoda lena. Awuqale simkhahlele lokho. Mfana Jojo. Hayibo bafo. Hayibo yini manje? Sithi la mdlela ukhuluma nathi kanje. Eh? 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 Khuluma nawe yini? Sithe mdlela ukhuluma nami kanje. Eh? Yazi pam. Uyangingiza Yazi pam yini? Usala ngihlatshwa wakho wena. Awumancane, awumancane, awumancane. Ima bafu, ima bafu. Ukhulume nalo mfana lo wazi ubiza Adonis. Uthi angiyekeleni le ngane. Iyeke. Ngobani? Iyeke le ngane. Sinekani? Ake kusadlalwa la. Ngiyakubona. Ulethe ungaze ungijwayela nje kabi mina ngisemngani wakho. Hey, bafu, yambo wenzani lokho? Awulethe ungaze ungijwayela nje mina kabi. Eh wena. Amancane. Yayibona into leyo. Ngiyayibona into eshoyo impela. Azonke abami. Bafana abezwa. Beyisi. Labashawe nje. Manje Kumele beshawe ubugebengu impela. lo kumele kuphele. Gebengu. Kumele kuphele manje ibhadi. Ayi sobaninabisa laba. Abazoninaba. Labashawe ngempela Ayi. phana. Kodwa hafezi. Sengithola nje kona. Mfethu, khona ngiboniwe isitenshini yana. Kusi khona ngibonile? Ya futhi Awunkabi yami. Ziyakhala kuyena. siyakhala. Ziyakhala. Awumchazi unjani vele? Mfethu, usizi nje wesilenda nje. Yambona nje. Nkabi yami. Phi kwakhe. Sha. Kodwa sesimasha la. Ya. nto. Thena amagwinya. Kade agcina amagwinya. Nibona amagwinya adayisa ngapha. Siphume ngapha. Siyabona. Azona. Manje sesilungise kodwa ke ngeke ngikwazi ukunika isibhamu. Nginesibhamu. Isibhamu sikhona impela naso. Ngiyobaqondisa ngesibhamu. Ngiyancisha ngeke ngikwazi ukunikeza. Le nto le kumele siyiplane kahle, siyiplane kahle yabo. Ibe nje yabo, ibe perfect into le. Ungavele qhamuka usuthatha isibhamu uthi uyobadubula. Kumele sibe nobufakazi, ubadubule into ekhona. Uthi uzovele ubadubule nje, phela uzovele uboshwe lapho ubadubuleleni bakwenzeni. Yabo into emele ngiyenze mina usimele ngisole sami isibhamu sizwana. Bafo ngingani le mfana ngimthinte mina manje. Hayi mthinte akudedele, akudedele. Mina. Mthinte, Kade gcina ukusho mfana. mthinte. Wo. Ma, angizile Angizwa kuwena. Uzokwenzani? Bro. Amisa njalo yazi. Uzokwenzani? Yazi. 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 Uzokwenzani? Yezwa yini? Ekhulele ibuko sakho na mfana singibuka la wena mfana yazi. Yazi. Wena ngifuna ungabeli ungena kule ndlu yazi. Shaya le nja wena. Uhambe wena duty la. Hamba. Hayi Nakho bona kahle ngapha mina. niyibuletha la ungijwayela. Hayi. Hayi bona kubulokhu. Sinaye wakephi sinaye lo? Sesidudla lesi. Akuyena sisemamkhulu lapha. Uyena. Sesithancane abantu. Yabo lento yakho uthi wena nodola apha thina anizwakali ngali. Yazini, okay. Udola ukwenze lento. Sithi udola nolunje ihamba nawo score. Mina bese into engayi-understand la. Asinaso isithunzi. Yezwa. Isithunzi. Into engayi-understand ukuthi angihlukane nayo le ngane. Yo bafu ngiyayibona ukuhlwa nengane ngiyazi ukuhlwa nengane. Kwaze lapho mfana omncane longena futhi asigibele phezulu amakhanda kanje ezihlele ezansi. Into Yakho kuthithiza la ngifuni-ke manje uthi iy'buko zami njengamanje ngeke ngimele ukuhlala abafana kanje. Zini ukuba nentombi ngingazokwenza ukuthi ngibe soft kakhulu. Bengizama ukuqinisa kakhulu isibhaxelo. Ngizama kakhulu ukuqinisa. Kade ngasho ukuthi ngiyayifunde lento le. Ngiyifunde into yona ezinesithunzi. Ngiyamlandela umfana mina. Asimshaye bafo. Ehhe, kuze ungibizele vele awusithende. Ish yabona-ke manje ngicabanga kaningi. Mina angisaqhamuki-ke manje. Kunini ngimile la. Awu nanga beqhamuka. Ya Amanda. Njani Sithende? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Eyi, manje ngoba kubize lana kunento emele ngitshele yona. Ingani mhlampe noma ungitshela ukuthi awungixoleli? Icishe ibe kanjalo. Hawu. Ah, ayi, okay, awuze nayo-ke leyo ndaba. Kodwa-ke ke ngifuna ukutshela ukuthi ngiyaxolela. Ngempela? Ya. Hawu ngiyabonga. Ngikuhage. Ngingakwazi ukuqhubeka sijole. Kodwa ungaphindi wenze amaphutha. Eish, okay, ngiyaxolisa ngiphinde. Phinde ngikuthembisa. Kube kanjalo. Sizomele sithathe i-walk kancane sobona iy'ndawo. Singahamba. Aw. Unjani? Ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Awusho-ke maphela sengilinde isikhathi esingaka kade uke WhatsApp izingane. Ngisigebengu nje uyangazi nje nawe. Uyisigebengu ngiyakwazi. Yeah. Hayi maphela shem. Phathele something. Ngiyabonga. Uyabonga. Usangiphi nanokhisi nje kuphela nje yabo. Ukhisani manje? Ukhisi. Asikho isidingo sawo ngisiboni. I-right i-hug yabo. I-hug. Awuza ke i-hug. Kodwa phela. Ish. Ngiyabonga sithathe yazo. Ngiyakuzwa maphela nami ngiyabonga wethu. Eish. Kona ufuna ukukhuluma nami? Hayi akukho bengifuna ukubona nje. Oh yabo ufuna ungibona kini ufuna ukukhuluma nami ke? Ayikho angithi ngiyatshela ukuthi ngifuna ukubona nje yabo. Ngithola isikhathi nami. Uthola isikhathi nami. Eh. Manje awusho-ke le nto yobugebengu ayiyekeki. Ihamba kanjani? Hamba kahle Themba mshayi waso. Ihamba kahle, hamba kahle, hamba kahle. Hayi Themba fuqa mama ngiyabona wena, hayi ngigcwele ngawe wena. Hayi wena uyibulala ingane ngala. Eyona iyadlala. Hayi. Yazi bengabusi ukuyela isikhathi lesi bekubona kodwa bo ngigxeka kodwa namhlanje hayi. Mfethu awu konakele manje. Hambisana nawe. Hawu. Yabona manje nami ngifuna ukungena manje lento yakho nami. Mina ngifaka yabo. Funa ukungena manje. Simshiye eceleni lofana lo. Awuyahluka sisipha lesi. Sicela sisipha lesi. Eh. Kadlala ithipha wena awu. Intombi zingaka emnyango. Hayi hayi. Bekazodlala ithipha baba awu. Yabo lo mfana lo kahle hlome lona umdlele kahle siseni yakhe lo mfana. Kakhulu. Awona. Mina ngicele ngawe. Omele umdlele lo mfana lona. Ngicele ngawe. Ey ukuthi waqhamukelani ke ke ezoniphazamisa. Ayi ayi Ey wamosha lo mfana. Wamosha lo kumfana lokho. Wamosha kumfana lokho. Hey. Eyi ayiyekeki. Ayiyekeki nje anzima kabi. Angithi akhumbula ukuthi ngakubuza ukuthi mina ngizojwayela nomuntu ophatha isibhamu wena wathini? Awusho ukuthi uzokuyeka? Angisho ukuthi ngizokuyeka, ngithe isibhamu ngizosiyeka. Phela uma uyeka isibhamu shuthi uzoyeka nakho, akwazi ukuthi ungayeka okukodwa kwakho. Akuphasi phela vele konke. Eish, manje ufuna ngeke ubugebengu. Eh. Ngoba uyangithanda uzobuyeka. Uma ukuthi awungithandi kushuthi ngeke uze ubuyeke. Ngiyakuthanda but uthi ngeke ngikwazi ukuyeka ubugebengu. Mina masiphele bese ngishilo mfethu, angithi kutshelile. Ngoba uthi uyangithanda uzoyeka ubugebengu. Angithi wenzela umuntu omthandayo. Umuntu omthandayo umenzela noma yini ayifunayo angithi. Uzobuyeka-ke. Senza nje isibhamu ngiza la kuwena ngizosiyeka. No. Hayi ukuthi uma uza kumina. Ukusipha ukucha nje yabo isibhamu nje. Yabo. Uzongenza nje. Eish. Ngebugebengu bethu. Vuma Masiphela, vuma. Uzongenzelani pho wena uma ngikuyeka nje lobo bugebengu? Hawu. Phela ngizokunikeza isikhathi sakho ngendlela futhi oyifunayo. Hayi okay, ngizobuyeka ubugebengu. Ngizobuyeka. Ngiyakuzwa-ke. Ngikwamosha kokomfana. Kodwa ngcono konke yabo usihambisana nami yabo. Lalela Yebo. kodwa ngidinga phela kuwena first. Yiphi leyo mfowethu? Ukhuluma baba, ukhuluma. Ngidinga phela first lo muntu lokuneza umuthi first. Uneza umuthi? Nami phela ufuna ufana nawe nje. Ah, khuleka wena, uzothathelwe mina yini? Ngifuna inamba yakhe first. Ngeke uzuyithole inamba, uzonezwe mina. Awukahle first nike inamba yakhe. Funi, ngeke uzuyithole, unezwe mina wena. Awuthemba kahle, Khuleka, first. hawu. Khuleka wena, inamba ube ngiyinikeze ngesami isikhathi. Wena into engabe ngiyayenza ngithatha umuthi kulowo muntu ngizoneza wena. Nakhona nginikeze umuthi ophelele ngokufaka mina. Hayi, Ngiyakutshengisa ngiyakuzwa. leyo muntu, ngiyakutshengisa. Hayi ngiyakuzwa Themba. Hayi mawusho njalo ke hayi ungenza ngaleyo ndlela leyo. Ngini yabona-ke. Hayi ayikho inkinga. Nanto engithanda kuwena kuhambisana nami. Kodwa hhayi kusenani-ke, kusenani, kusenani, kusenani. Azi ngizokubona first. Khuleka, khuleka ungasabi mfowethu. Ngizokubona ngizokuthinta sophinde sihlangane futhi. Nazo nazo Ya, inkabi yami. namhlanje nje. Hawu ungasabi mfowethu. Lo mfana lo. Njani? Ngiyaphila Sanele, wena unjani? Ngiyaphila nami. Kodwa angikho right kahle hle. Indaba kwenzakaleni? Izolo ikhekhe lami angilizwanga kahle. Indaba usho kanjalo Sanele? Ayingeke mfethu. Khona into engayizwa nje kahle ekhekheni lami. Uzongitshela kodwa iqiniso. Chaza ukuthini ngale nto eshoyo Sanele? Hayi, sengilidla iminyaka phela leli khekhe ukuthi lingangidida. Dai ayikho into eyenzekile kumina izolo. Mfethu ungangenza isilima. Hawu. Ngiqinisile angikwenzi isilima, ngakwenza kanjani isilima? Inkabi yami. Hamba kahle mfethu. Hamba kahle nkabi yami. Sure. Inami nositashi nkabi yami. Ngiyamfuna intwana yami. Okay, khululeka mfana wami. Manje ngimsaba. Ngikuzamile. Ngikuzamile. Sorry mfethu kancane. Yaphila. Ngiyaphila. Yabucuza uba igama lakho kancane. Silindo. Silindo. Ngunjabule mina mfethu ngiphe inamba yakho phela. Ngeke ngikwazi. Ah mfethu kanjani manje? Ngeke ngikwazi. Una airtime? Ya nginayo. Ngicela kancane khona into engifuna ukufonela. Ba manje lo mfonelayo? Hello? Ba lo mfonelayo? Ehe. Akayibambi. Yekela mfethu. Umuntu akayibambi. Yabonga, hawu usungahamba. Eh, nkabi yami. Ah, nkabi yami. Nkabi yami ayi. Ayi bisinqaba nkabi yami ayi. Ayi bisinqaba ibhadi. Kodwa ke njengolakini angizamile ngishaye ngesikili esincane nje bana. Ngishaye ngesikili esincane. Ngoba ngithe yona ngifuna ngicela ngifuna ngayicela ifoni yathi khona umuntu engifuna umfonela yabo. Bangicela ngifike ngashaya kade ngibhala inamba yami mase ngayifonela. Yabo. Mase ngayifonela. Sho ukuthi uma usuyifuna le inamba yayo ikhona la. Yabo. Yabo senganginikeza. Ngizithola kanjani ngofoni mfethu anginayo. We konje nawe sebekushayile abajita. Kodwa uzoyithola emaqhubeni kwesikhathi khululeka. Uzoyithola. Samele ngizame ifoni enye. Amele uzame, amele uzame. Asike sibheke ngapha mfethu. Sengilambe kakhulu. Sengilambe kakhulu sishoneni ngapha. Sharp. Azo. Mfethu sengilobe ngincengana nawe wena. Uzokhuluma noma uzokhuluma? Angenzanga lutho Sanele namuntu futhi. Angenzanga Manje lutho. mina ngesilima mina. Okay Sanele ngakuchazela. Izolo ngithe ngihambele emgaqweni ngiyela abangani bami ngahlangana noThemba. Ukuthi kwenzakaleni ngifike kanjani endlini yakhe angazi kodwa ngilale naye. Ha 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 ha. Yazi okukhulu ukuthi ulale naye. Ha. Ngiyaxolisa Sanele. Ayazi ngilungile nje. Ya ndoda uze ngani? Uphi umshana wakho? Amgcina ngalela langa. Ngenkathi ngimshaya. Ya. Awukhona usendlini uyavalela ngalesi simo sakhe wasenza yabo. Ya, ufuna avalelwe. Ya ngike ngahlangana noThemba ey'nsukwini ey'dlule yabo. Ngamtshela ukuthi kuzomele akhokhe. Eyi wena yena kwala wayephetha nje ukuthi hhayi akafuni. Kodwa ngisazogejana naye. Uma engahlangana naye futhi ayizokhala ngempela ngizomgenca lo mfana. Ngizomgenca nje ukuthi uyijonge mina akangithusi mina. Awusahamba la emgwaqeni usambuka bo uyamponya. Hayi khululeka lokhu kuzodlula la mase ngiyakubamba ngikushaye ngesicima noma ngibize obhuti bami abanye sikusho ngenduku sikusho nje. Sikusho ngenduku, sikusho. Cha. Ungese ngiyakuyekela yabo. Yima, siba uthi singamgxoba. Wena. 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 Ndoda sami sekuyena manje mina. Soya kuyena, relax. Manje. Mhlawumbe sohlala naye lapha esitolo ngoba ngimshiye esathenga lapha esitolo yabo. Hawu, mhlawumbe sihambe uyoxoxa indaba endala. Hayi kodwa khuleka nje izobonana-ke. Soya kuThemba kusasa lokho kusayo. Hayi, u-correct. Eyi, sibona indawo nje vele ade sacinga ukuhamba zobo-two. Oh. Awu Delavazi, Ya, naphila? ya siyaphila. Ngiyaphileka. Alami ngiyaphila nami. Ngicela ngibole umuntu wakho nje. Uzobuya manje ungadinwa yazi. Hayi ayikho inkinga. Ya usimele nje la. Sekwenze njani? Lalela Sithende. Kade ngikhuluma naye lo mfana uthi uThemba. Uthini? Engizame konke mfana hayi. Uyanqaba lo mfana lo. Zamile phela ukhuluma indaba yomuthi, yabo uthi umuthi uzonginikeza umuthi. Mina ngifuna lo muntu omnizayo manje yena hayi uyala lo muntu lo. Akafuni ngisho ukunikeza inamba kungcono. Uyanqaba la inamba, uthi nje uzongicaphunela umuthi lo fana lo. Azinendlela engicabanga ngayo mina. Ucabangani? Kumele uthole indlela yokuthatha ifoni yakhe uyibheke le namba. Oh. Uma ukhuluma indaba yefoni angaze ngicabange kanjalo kodwa yazini. Khona into efikayo ngoba usukhuluma lento yazini ubuyele kumuntu wakhe engazidini yabo. Ya. Uyaphinde ungixoxisele kuyena yabo. Nayi le ndoda le. Ya ndoda, ziphi imfanelo zami baba? Ezenzeni ndoda? Imfanelo zami baba. Ezenzeni? Imfanelo zami wena walala nemshana yami wena, ziphi imfanelo zami baba? Imfanelo zakho? Imfanelo zami baba. Khomba mina ngesibhamu. Eh wena khomba wena ngesibhamu, ziphi imfanelo zami? Imfanelo zami. Hayi wena manje wena, wathani wena manje wena? Imfanelo zami wena manje. Wenzani wena? Swadubula manje wena. Nawe wadubula ngithi ufuna imfanelo zami mfana wami. Wadubula manje wena. Ngiyathela emsileni manje mfana wami yazi. Funa imfanelo zami baba. Manje. Andazolala Yini jele. yona le? wena. Yini yona Zolala le? jele wena. Yini yona Yona le? uzongitushi wena manje. Ngithi funa imfanelo zami wena. Funa imfanelo zami. Ngidonsa wena. la Hey, skhindi, wena. ngidonsa la Hey, skhindi. wena. Eh wena. Uba uskindi wena. Ngidonsa la Hey, skhindi uba wena. uskindi wena. Usengiyafaka. Ngithi funa imfanelo zami wena. Ngidonsa la skhindi wena. Funa imfanelo zami wena. Imali yami Ngimali. ifuna wena manje. Lazolala ejele mfana wami yeso. Zolala ejele mfana wami. Ngikutshela. Zolala ubaliwe wena. Uyayifuna imali yami. Kusasa lokho kusayo ifake mfana wami. Zolala ejele wena. Lesi silondwa lesi. Uzolala ejele wena. Yebo baby naba abafana bangibambe inkunzi izolo ngicela sishiye bandla. Hayi khululeka namhlanje uphethe mina mamazi. Ngiyasaba. Awu, awu. Phethe Adidas. Sisi wami nemali yezwa. Siphuca lokhu uvuke ngokunye. Hayi, razo yami. Thina Namhlanje kuphethe kamnandi. inini? Namhlanje senzani? Izolo kade kuyinini? Okay, bhuti wami siqalile umsebenzi. Ya, sinikile ama minutes sikhulume nani. Asishe, bafo, ukwenze njani? Hayi majita, hayi majita. Shoes off. Hayi majita. Khuluma kakhulu. Kanti nini indawo Shoes off. nje Eh, nama sister wakhuluma nami kanjani Ngithi ngibone- Phenya ngiphekule yezwa. Se, khipha lapho baba emaphaketheni sike singenele thina. Khipha konke kusemaphaketheni ngaze ngingenele mina yezwa. Otherwise wenza other ways. Sekuphele, sekuphele. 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 Mayingenele ngithole lutho. Ah, Lutho, lutho majita. Akuthole kudawule ngempama uhamba nebhansela yezwa. Yezwa. Ngiyakuzwa, ngiyakuzwa. Hey. Bambe la sinawani wena kuhlaba ngempama yezwa. Bamba la. Hawu, hawu. Eh, la phambi zezandla man. Hey, under arrest. Hawu.